Siyanemukela kwela bakhona emakhaya. Phinde futhi siyangena kulohlelo oluthi isintu sethu lokwa Dr. Dlamini. Siyadibana ama-comment amaningi, siyabonga umukelo khona ekhaya nemibuzo eminingi siyayithola. Namhla siphethe isiwasho esihle, siphethe ikhombo entsha eka-Yellow Bone. Ungaphuthela ukuthenga u-Yellow Bone wa-Dr. Dlamini Mthandazo uvasena ukhona khandla eliyelo isiwasho sekugeza nesigeza umbukelo khona ekhaya. Namhlanje sizamile ukufuna abalingani bethu esikwazi ukuthi sibafonele sikhulume nabo online, sibe nemibuzo esidibanayo asikatholi, kodwa khona ngesabathola lapha endaweni yaseMalawi nalapha India. So asakhona ukuxhumana nabo emoyeni. So sithemba ukuthi einkulumeni ezizayo sobe sikhuluma nabo umbukelo khona ekhaya. Ungagive up, ungaphela amandla, uzobe sikhulekela uBishop Masuku lapha ekhaya eSwatini. So uqhubeke ucommente, ulandelele yonke inkulumo zethu, uzosizakala ubone futhi nemphumela impilo phambili. But don't forget the Mthandazo uphethe uvaselina onamandla mbukelo khona ekhaya is 250. Wesifazane wesilisa cabanga umzimba wonke, amashiya ufuna umsebenzi bese yabangena u-Yellow Bone. Yonke into uyayizuma ize kuwe njenge-magnet mbukelo khona ekhaya. Lapha bongani bokuthanda belentanda kuvuleke into yakho efunako uvaselina mbukelo khona ekhaya. Hlala isikhomeni sakho, uyawukhulumisa lena vaselina, ucebise ngawo ufuna umsebenzi, inhlanhla, umshado, umendvo, nabakulahla bakhumbula mbukelo khona ekhaya. Sibuyele futhi la siphethe isiwasho naso u-Yellow Bone mbukelo khona ekhaya. Sakhe Yellow Bone nje kuphela thina lamalanga. Nasi isiwasho sakho siyafufisa keza, siyakhulunyiswa, buye siyabangena futhi nakhona. Ngiyakuthembisa mbukelo khona ekhaya, uzojabula, uzohleka wedwana. Ungakhohlwa umnyaka uyasuka, imali idingeka, impilo iyafuneka. Ungacala nje ngo December njengamanje unyaka uyaphela awukaphela. Siyaqhubeka mbukelo khona ekhaya. Isigelo samathunzi, sigeza amathunzi akho emzimbeni wakho. Wakwaboshwa, wawashonelwa, waboshwa, wawashonelwa, wawagwazwa, wakwagwaza umuntu. Kheke nibinishonelwe ekhaya kini. Uma sogezile bese kuvuleka lempumelelo la nakhona u-Yellow Bone wesigezo kwehlukene mbukelo khona ekhaya. Akufanele make sure ungakhohlwa ukuthi nawubhiza izinto zakho usebenzisa ikhandlela eliyelo. Zawukhanya zakho mbukelo khona ekhaya. La 500 rand mbukelo khona ekhaya order uyobona imehluko omkhulu. Yellow Bone 500 rand. 250 uvasena wakho senzeke imama. Isigezo 250. Ikhandlela yomprofeti uzokufakela mahala mbukelo khona ekhaya. Lena insebenzo oyijayele la ekhaya ehlezi ikhona mbukelo khona ekhaya 24 hours mbukelo khona ekhaya. Ungagive up, ungapheli amandla. Usengayithenga imoto, usengaba nemshado, usengaba nengane, usengothola umsebenzi, usengaphumelela. Akho onke avuleke, hlahle ibe khona. Inkosi ibusise mbukelo khona ekhaya. Siyabadinga abafuna ukukhuluma nami, asikhethe bala muntu. Uzozathi si kaShembe, uZayoni, usendisiwe, iJericho, Apostol. Nawufuna ukukhuluma njengomprofeti Mthandazo, nawufuna sikhulume nawe online, nawufuna ngikubuza imibuzo emayelana nenkonzo yakho noma nempilo noma nesintu, ngithinte ngibhalele lapho, ufake inombolo yakho, uzokufonela mina naw free sikwazi ukukhuluma nawe, uphendule imibuzo esokubuza wona ebhala ngabalaleli abakhona mbukelo khona ekhaya. Umuntu ngabantu sizokwakhana phambili ngesinto sethu. Inkosi nibusise. Thank you.